Sibe nomama-ke la uKhanyo Maphumulo esasimazi kakhulu kwiSarafina, yena-ke owayesho ngomzwilili omnandi. Hayibo, hayibo. Hayibo, uyena. Uye futhi. Wema. Oh my Lord, help me. Sibuyile-ke futhi ngosaziwayo ongenze ukuthi awusababoni. Sizoqala ngoSister Ribeto, simazi kakhulu-ke kwiTsotsi ewuma wengane lapha Hayibo, ogcina sethole hayibo. esibini okuthiwa makayifide. Hayibo, Check uyena. amabheki. Uye futhi. Wema. Eh wena, check amabheke wena. Mufile. Ake vaya until umufile. Mufile wena. Okay. Siphinde-ke futhi sibe nobaba uSiyabonga Shibe, sasimazi kakhulu-ke yena kwiGazi Lami. Hayibo, uyena. Uye futhi. Wema, uyena. Xola sisi. Njani kodwa? Hayi ngiyaphila bhutwana. Hayi ngikhona nami. Yazi mengithi angikubuze igama, igama lami lona nguSifiso. Oh hayi elami ukhethi. Khethi ngiyajabula ukwazi. Yazi njalo nangikubona la udlula, hayi inhliziyo yami igxume esandleni sokunxele, igxume esandleni sokudla. Ungasho. Angazi noma sisi noma mhlambe uzobe ubhizi na ngomgqibelo. Kuzobe khona umcimbi okhona la eholweni. Hayi ke mhlambe kungenzeka. Angazi noma nizokwazi nokubona khona. Kulungile. Sibe nomama uZikhona Sodlaka, yena sasimazi kakhulu-ke kwi-The Puzzle edlala indawo kaZukiswa. Hayibo, hayibo. Ngakukhala man Thamsanqa ungeyonto. Allow you do this. Angenza ngani? Do I look stupid to you? What is all of this? How long have you been doing this, Tammy? Huh? Angivile futhi kuwena. Ngize Thamsanqa. Thamsanqa. Tammy? Who is this? Ngikuphathele osaziwayo ongenze ukuthi manje sebebadala awusababoni. Sizoqala ngoNolwazi Shange. UNolwazi Shange-ke sasimazela kwi-Intersection edlala indawo kaNtombi. Hayibo, hayibo. Hayibo, uyena. Wena muzi ngempela wabanjani? Ubuhle kumelezwe ngawo ukuthi usizwa kanjani. Okay, lalela. So lapha edamini yezwa. Wena into ekumele uyenze ukuthi mayesefika umcele ukuze nikwazi ukuthola ithuba lokukhuluma. Eh sheba. Kunjani? Uthini wempema? Eh sasabona. Yebo sawona. Njani njani? Be besikade sixoxa no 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 dadewenu. Namhlanje edamini ebusuku sonke sobe sikhona nje. Ufuna sedamini? Ikona okufunayo lokho? Ngoba Siphinde ke futhi sikuphathele umama lapha uKhombi Petla esasimazi ke kubambo lwami engumngani kaThoko uDudu. Hayibo, hayibo. Hayibo, uyena. Ngitshele bekunjani ba romantic honeymoon? Eyi bekuhle kabi Dudu mngani wami. Ngithi ihhotela, izintaba, ngingabala ngithini kodwa? Hey inhle leya ndawo. Hey, mngani wami bengave ngikukhumbula. Kodwa ngiyazi phela lobu usushadile useve uzoba indlala. Lona ke umama uThembi Nyandeni yena ke sasimazi kakhulu kwikakhala nyonini edlala umfazi wephepha lapha. Hayibo, uyena. Uye futhi. Wema, uyena. Nethelefoni, nedisco, nezinye izinto zesimanje. Gone are those days ezinkomo nezindlu zenu zodaka. Gogo, nina nisaphilela emuva. Akushiwo njalo kumele ntombazane yami. Isiqalekiso siphezu kwakho. Mxoshe babekazi, mxoshe. Sibuyile futhi ngosaziwayo okungenzeka ukuthi awusababoni. Sizoqala ngomama uNomonde Gonxeka owayedlala kwiYizo Yizo indawo kaHazel. Isiqubu sentombi esasifika-ke esikolweni sikhalisa wonke umjita. Hayibo, hayibo. Ubona abantwana abasha ne? Sure, sure. And iplandi mfana. Oyibheki ifithi kanjani? Ey, yabona ngiyafunga mfana lapha. Hayi indoda ingaphathwa isifo senhliziyo mfana. She's too much isibali. I'm too much ngiyabona lo mntwana she's too much Joe. Isibali. Bibi ngicela sibe serious. Singanominate umuntu just because umuntu ujenga ingathi model. Kuphinde ke futhi kube umama la udokotela uThembi Mtshali esimazi kakhulu ke kwiSgudi Snaysi owayedlala indawo kaThoko. Uyena. Uye futhi. Wema, uyena. Hayi bo. Ngabe sebeyakufuna yini? Cha bo anti. Ngithola indawo komunye umdlalo omusha. Manje bafuna ukuthi ngibe umdansi. Hey anti ngizoba yigogo dancer. Hey. Uyabona laba abadansa kanje bathi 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 bathi. Hey, Stu. Uyazi anti lo mdlalo awuvumuhle. Ukhuluma ngomdansi owathandana nesicebi. Manje ke bangicela ukuthi ngizenzele imvunulo. Uyazi anti ukuthi bagqokana abadlali begogo dance. Ah, uThoko labo ngiyabazi phela abagqoki lutho. Phela ke wena ube sendaweni yami. Oh. Kodwa ngizozama ukuthi ngisheshe ngibuye. Ungavumi ukuhlushwa usidumo yezwa? Ah, ungakhathazeki. Lungile Thoko. Kube umama-ke uTiketsengi Mnisi esasimazi-ke kuSarafina eqaqamuka kamnandi ngelizwi lakhe elimnandi. Uyena. Uye futhi. Wema, uyena. Nkosi yami. Ngikuphathele osaziwayo okungenzeka ukuthi manje sebebadala awusababoni. Sizoqala ngobaba uMeshack Mavuso sasimazi kakhulu ke kwiYizo Yizo edlala indawo kaJavas. Hayibo, hayibo. Right. Into ezoyivumela amasoka kuphela. Mawuyishimane ungalinge usondele nasegeyitini. Siphinde ke sibe nomama uXoli Zondi esasimazi kakhulu ke yena kwiFamily Bonds edlala indawo kaWinnie. Uyena. Uye futhi. Wema, uyena. Uzongicashela kodwa. Ya ngizokucashela mama. Konje konje uthiwa igama lakho? Oh, uBhongo Bhongo. Bongo. Igama lakho. Ya igama lami. Oh. Ufuna uzobuya ngisho. Ya, ngizobuya ngifuna ukubona ungicashele. Ngizokucashela ngempela. Lalela. Ungicashele ke. Sibe nobaba uJabulani Hadebe owaziwa kakhulu ngelikaSjava. Yena-ke wayedlala kwiZone 14 edlala indawo kaZonke. Hayibo, hayibo. Hayi phela uphuma la ngasibothe lo hayi indoni yamanzi. Fawu. Indoni yakho. Why don't you introduce us? Oh, by the way, I'm Zonke. Hi, I'm Samkele Siwe. Sure you heard a lot about me and this is Ufau. Hello, how are you? Well, nice to meet you. Then, background Hamba kancane Phazuka. Ngabe ngisangene ngejimini abe ngiyahlala la ngiyazazisa kumzala wakho. Awungitshele Phazuka kwenza kanjani bemubi kanje wena? Ey phela zinhle ingane zakini. Awubuke nje uboye engalweni ayi ngashaya la fako. Fana nami ngashaza. Kule. Siphinde ke futhi sibe nomama la uLeleti Khumalo owayedlala phambili indawo kaSarafina kwiSarafina. Hayibo, hayibo. Hayibo, uyena. Uye futhi. Look at the camera. Flash. Smile at the camera. Flash. Look at everybody. Big eyes. Say nothing. Stars don't do. Stars just be. Sibe nobaba uDumisani Dlamini owayedlala indawo kaCrocodile. Singakhohlwa ke futhi ukucindezela u-like siphinde futhi si-subscribe.